yes so iyona into eyenza ukuthi iAlgeria ibe unumber 4 then sibuda unumber 5 uba Number 5 iTunisia. iTunisian league iTunisian league. Lapho khona sitholani Esperance of which 2018 igcina ukulokhuja ukuyiphakamisa. okay ngicela ukungena emadevini so rangisabalanga ukuthi why Algeria ilokhunje ama team akhona ile MC Alger le bese bibhexwa phezulu iMamelodi Sundowns yaku Betway kulama viki nje then bese kuba iCR Belouizdad yona ama team amele ilokhunje iAlgeria and futhi uma uthatha ukubheka itrend i-country ne-country inama team awu2 esiwazi ukuthi awu showcase ku-CAF kodwa iSouth Africa kuphela esiyaziyo ukuthi ineMamelodi Sundowns ngicela uqhubeke mfethu neTunisia njengoba iSouth Africa ineMamelodi Sundowns ay ngale abamamele Esperance yabo ukusho ukuthi iTunisia ukusho ukuthi iparticipation yayo recently uma kubalwa u5 years hayi cha bekusheshe kubhede ingakho iranka egcineni because iMamelodi Sundowns iyahamba ama stages so laphana iyona ke number